sikhuluma naye uye wathi ngisubekela lapho ukuthi kunjani aba lokhandela. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane ngibheka lesi sikhathi sekusona ukuthi isikhathi la kunalomkhankaso othi asinakekeleni abazali bethu, ogogo bethu, omama bethu, osisi bethu nabantwana abancane, sibanakekele bangahlukumezeki. Ngicabanga ukuthi i-challenge ebhekene nawo umuntu wesilisa. Amen. Leyo message ibhekene nawo umuntu wesilisa ukuthi sinakekele ogogo bethu, omama bethu, osisi bethu nabantwana bethu abancane. So inkonzo yethu iqondene nalesi sikhathi la kunale drive yokuthi sithi make sure ukuthi lezi zinto ezisihlalo esikhulu ezindala izenzeke bazalwane. So ngiyathemba ukuthi wonke umuntu wesilisa khona la uzoba yingxenye yalokho, angeke atholakale phakathi kwethu kukho nohlukumezayo. Amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Ngiyafisa ukubonga lezi ngcezu zikaNkulunkulu ezenza umsebenzi ukuthi ziqoqe intsha yebandla lakithi ukuthi ihlezi ihlangene kanjena. Athi uPawulu ngoLusuku ningakuyeki ukuhlangana ngoba kuhle uNkulunkulu. So ngibonga kakhulu baba uchairman weshawu, baba uNcoba, unobhala, ubaba uNzama nethimba lonke enisebenzisana nalo. uNkulunkulu anisise. Ngiyaphinda futhi ukuthi ngiyabonga kakhulu bazalwane umsebenzi eniwenzayo. Ma-projects wonke uNkulunkulu anisise. Siyathokoza kakhulu bazalwane, kakhulu siyaqhenya naye. Masibona nisebenza ngokubambisana, sithi uNkulunkulu akamgcine anifihle ngolulabo olungako khona ukuphumelezwa. Njeke bazalwane akuningi zokusho ukuthi sibone neza unyaka wonke, sabona ukuthi ibandla liyakhula kakhulu ngani engxenyeni yabantu abasha. Siyabonga uNkulunkulu akamgcine kunethu nje elilodwa. Angisukumele ukuthi ngifakaze noma ngishumayele kodwa yokugqugquzela ngena elilapha ku 2 Corinthians chapter 5 verse 14 ethi ngokuba uthando lukaKristu luyasiqhubezela, sibona lokhu ukuthi munye owafela bonke, ngakho-ke bonke sebafa. Kodwa kakhulu ilinga nje lithi ngokuba uthando lukaKristu luyasiqhubezela. Kule version yesilungu lithi for Christ's love compels us. Liyasibophezela. Kunezinto-ke uthando lukaKristu lusibophezela kuzo. Njengabantwana bakaNkulunkulu sibophezeleka ukuthi sikhonze uNkulunkulu yena yedwa. Amen. Uthando lukaKristu lusibophezela ukuthi njengabantwana abazaliwe sithole bazali bethu. It compels us ukuthi njengomntwana uzazi ukuthi umntwana. Amen. Lisibophezela ukuthi ebandleni sihambe sazi ukuthi singabantwana abazaliwe ebandleni abanabazali. Ngamanye amazwi ukuhamba kwethu sihamba phambi kwabazali bethu bangazisoli ukuthi sibadedelelile abantwana bethu baye ebandleni. Amen. Kunezinto ezisibophezelayo ngenxa kaKristu ukuthi masihleli ndawonye, sihleli ngokuthandana nokunakekelana, ngoba lezi zinto ziyasibophezela ngenxa yothando kaKristu. Amen. Ukuze ibandla liqhubeke liye phambili liyadinga ukuba uthando kaKristu olusibophezela sonke bazalwane ukuthi sibe united, sibe munye. Ngamanye amazwi phakathi kwenu njengabantu abasha kufanelekile ukuthi nihambe nimunye, ninakekelana, nihloniphana endleleni, ngoba
munye njengoba uKristu abamunye noyise uma lungekho lolu thando lithi uyibandla liyolimala bezalwane. Uthando lukaKristu liyasibophezela. So khona into mawuhambe mhlawumbe ungafuna ukwenza ngoba uyathanda kodwa lezinto we are compelled sibophezekile ngenxa yalo lolu thando ukuthi hamba njengomntwana kaNkulunkulu, hamba ngokungcwele, hamba ngokuthoba, ubonakala ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Kanjalo nathi bazalwane sonke singabantwana bakaNkulunkulu. Singabefundisi kodwa uthando lukaKristu luyasibophezela bazalwane ukuthi masishumayela izwi likaNkulunkulu sishumayele simunye. Kwesinye isikhathi uyabenzayo usathana futhi usuphinde naphakathi kwabaphathi uthola seyidwengulana sidwengulana ngenxa yezwi likaNkulunkulu. Kodwa uthando lukaKristu lusibophezela ukuthi sibe munye bazalwane. Ziningi izinto singakhuluma ngazo but nje ebengifuna ukusho ukuthi asibe munye, hambaleni munye, le-unity siyayidinga bazalwane. More especially lesi sikhathi ibandla elidlula kuso manje. Amen. More especially lesi sikhathi ibandla elidlula kuso manje siyadinga lokhu. Ingakho siyazikholela lezi zinto ehamba phambi kwethu ukuthi zona xa uNkulunkulu azikhuluma bese kuthi nalandele libe munye. Kanjalo ney'ngcezu uNkulunkulu asibusise ngazo ebandleni bashumayela izwi likaNkulunkulu. Le-unity ekhona izokhulunywa khulunywa emageni ngenxa yokuthi ngeke bazalwane noma ngabe isimo sithile kodwa uthando lukaKristu lusibophezelayo ukuthi le-unity ekhona. Inkosi ingusisa.